Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo, ngegama likaYisebe neNdodana noMoya ocwebileyo. Amen. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngoMoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe kuLukas umvangeli isahluko se-11 ivesi ye-14 kuze kuba 23. Kulo nkathi uJesu wakhipha idimoni kumuntu owayeyisimungulu. Kwathi selikhiphile idimoni, isimungulu sakhuluma, baze bamangala abantu. Kepha abanye phakathi kwabo bathi, ukhipha amadimoni ngoBelzebuli, inkosi yamadimoni. Abanye ke bamlinga befuna kuye isibonakaliso sasezulwini. Kodwa yena wabona imicabango yabo wathi kubo, yilo nalo mbuso ohlukene wodwa uyawuchitheka, indlu iwele phezu kwendlu. Inxa naye uSathane ahlukene yedwa, umbuso wakhe uyakuma kanjani na? Lokhu nithi ngikhipha amadimoni ngoBelzebuli. Kepha nxa mina-ke ngikhipha amadimoni ngoBelzebuli, abantwana benu ke bona-ke bawakhipha ngobani na? Ngakho-ke yibo abayikwahlulela. Kanti-ke uma mina ngikhipha amadimoni ngomunwe kaNkulunkulu, ngempela umbuso kaNkulunkulu usufikile. Uma isiqhwaga sihlomile, silinda umuzi waso, impahla yaso ilondekile. Kepha uma sivinjezelwa esinye esinamandla kunaso, sisahlule, siyakusamuka zonke izikhali zaso ebesithembele kuzo. Sizabele impahla esiyidlileyo, sambe nayo. Ongemi nami umelene nami, nongabuthi nami uyahlakaza. Ngithanda lenkonzo uNkulunkulu ayivusayo. uJesu ekhipha amadimoni ephilisa umuntu oyisimungulu, aqale akhulume, abantu bayakhononda. Leli vangeli liqhamuka uJesu eqeda ukubafundisa ukukhuleka. Jesu bebafundisa umkhuleko omkhulu nobalulekile. Kodwa into engithintayo, esebafundisile umntaka Maria, esehlalile nabo wabakhombisa ukuba lokhu esikusho ngomlomo kuyenzeka nasempilweni zethu. Kodwa bona bakwazi ukuhlala bethemba uNkulunkulu. Ngiyabona uJesu ebona lo muntu oyisimungulu ongakwazi ukukhuluma. Kuyavuka enhlizweni yami ukuthi bangaki abantu abangakwazi ukuyikhulumela. Bangaki abantu abahlukunyezwayo emakhaya, emsebenzini, ezikoleni nasebandleni. Bangaki abantu abakhala ubusuku nemini uma becabanga ngathi. Bangaki abantu abalimele. Bangaki abantu abathi ngiya emsebenzini hayi ngoba nakho ngisawuthanda, athi ngoba nakho akukho kunye ngakwenza. Bangaki abantu esibalimazile ngoba nakho sisebenzisa amandla nezikhundla esinikezwe zona. Ngangithinta lenkonzo kaMntaka Maria mina namhlanje uma ebona lo oyisimungulu ongasakwazi ukuyikhulumela. Athi uJesu namhlanje ngifuna ukukunika iphimbo. Namhlanje ngifuna ukukunika izwi. Athi namhlanje ngifuna ukwazi ukuyikhulumela. Bangaki abantu abahlele emshadweni abaxakekile. Bangaki abantu abahlele emshadweni izinto zabo ayihlangani. Bangaki abantu abahlukumezekile namhlanje akekho okwazi ukubalalela. Ngithanda lenkonzo uNkulunkulu ayenzayo ngoba inkonzo yokwelapha. Kwesibili okungithintayo, uJesu eseyisizile lensizwa eyisimungulu
maqedane nensizwa bese iyakhuluma. Baningi abadidekayo, baningi abazibuza beziphendula, baningi abamgxekayo uJesu, baningi abamgxekayo noNkulunkulu. Nkosi uvumeleni usibanibani akhulume. Yazi lento eyithandwa zami, sike sayibona abantu bethi manje uNkulunkulu umnikeleni usibanibani umsebenzi. uNkulunkulu uyivumeleleni ingane zakaSibanibani zisebenze. Lento uyibona uzuyibone nasemndenini, omunye akuzondela ukuthi awusaceli kuyena, akuzondela ukuthi sewuthatha inqumo zakho, akuzondela ukuthi awusaconsult naye, akuzondela ukuthi sewukwazi ukuzimela, akuzondela ukuthi sewukwazi ukuba surprise bonke emndenini. Lasikhona abanye abantu abahlezi befuna wena ubatshela ama plans abo, kodwa bona mabenza izinto zabo ubona sekwenzekile. Kodwa makuye kwenziwe wena senizitha. Akusibo bonke abantu abafuna ukubona uphumelela. Akusibo bonke abantu abafuna ukubona izingane zakho iphumelela. Akusibo bonke abantu abafuna ukubona umndeni wakho uhleli ngokuthula. Akusibo bonke abantu abama bekubuka bakufise ukuhle. Ngithinta mina lenkonzo uNkulunkulu ayivusayo namhlanje. uNkulunkulu uvusa inkonzo ejulileyo uma ebuka labantu bese bethi labantu wena ukhipha amadimoni ngoBeelzebub. uJesu uyethula yababuka neqonda lenkonzo nalenkulumo esenikhuluma manje. Kwesinye isikhathi siyamthuka uNkulunkulu, siyawathuka amandla kaNkulunkulu nomsebenzi uNkulunkulu awenzayo. Yazi kunabantu uNkulunkulu ababeke phambi kwethu abenza umsebenzi wakhe, kodwa thina ngobuntu bethu silwisana nabo. Engithusa lenkonzo ngoba asilwisani nabo nje, kodwa silwisana nomphathiswa umsebenzi kaNkulunkulu. Yazi umzali uyisibusiso ezivela kuNkulunkulu. Kunezinto uNkulunkulu azokubusisa ngazo through umzali wakho. And so mase ngihluleka mina ukuba ngihloniphe uNkulunkulu okumzali wami, ngizomhlonipha kanjani uNkulunkulu engingamazi? Yangithinta mina lenkonzo uma uJesu ethi ukhona nombuso ovukelana uwodwa. Ukhona nombuso okwazi ukumelana nawo uqobo lwawo. Uma nithi mina ke ngikhipha amadimoni ngoBeelzebub, abantwana benu bona ke bawakhipha ngani? Yangithinta leyo nkonzo. Ngoba khona into neumkhuba ezivama ukwenza. Uma into yenzeka kamakhelwane siyagxeka. Uma into yenziwa oSibanibani siyagxeka. Uma into yenziwa ebandleni siyagxeka. Ayenzeke kubantwana bethu. Hey, thina bokuqala abafuna ukuchaza, thina bokuqala abafuna ukuveza ubuhle bento ebesikhuluma kabi ngayo. Baningi abantu esibalimazile, miningi imizi esichithile, kodwa kuthe ukufa masekuza ekhaya, bantwana bami, kumyeni wami, unkosikazi wami, kwashintsha ubuhle bento. Yazi inkonzo mina ngimcela uNkulunkulu asinike yona, inkonzo yokuvumela isimo. Ukuthi uJesu abantwana benu basebenzisana. Ebese evala ngokuthi kukho konke lokho okuhle esengikwenzile, kambe uSathana ngakwazini ukuba abulale umsebenzi wakhe na? Thana sami mhlawumbe inkonzo bengifisa ukisho kuwena namhlanje, ungayeki ukwenza okuhle. Ungayeki ukubasiza abantu. Basize bebongile, ubasize bengabonganga. Basize bekubusisile, ubasize bekuthukile. Ikakhulukazi emndenini. Khona abanye abantu emndenini umona wabo uhlezi ufuna ukuthi kudicilelwe phansi izinto ezinhlozenzayo.
Kodwa namhlanje bengifisa ukuthi akuphakame. Namhlanje bengifisa ukuthi uNkulunkulu umsebenzi awubekile kuwena mawungaqedwa umona walabantu ozalwa nabo. Namhlanje bengifisa ukuthi umsebenzi uNkulunkulu awenzayo empilweni yakho mawungaqedwa inzondo ekhona kuzalo uhlala nalo. Jehova uNkulunkulu somandla mangabe nathi asiphuthe sazivikela sikhayisele. Sinika amandla nomusa nothando negrasiya lakhe ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo.